Hey, Mandona. Hey, mhlambe icustomer le. Bambala. Makanifuna, bonke abanifunayo. Nithi amikho ne? Please. Sawubona bajani. Ubuchirwana. Oh, Chirwana hayi ubethe imakukhona ofikayo emfuna sothi akekho. Ubethe. Hey, mihlolo. Bawutshali. Andithi ufuna uChirwana ophansi kwetafile. Chirwana, nangu utshali, phansi kwetafile. Hey man, anitshele, iminingi yakho etsho ukuthini wena? Lo mlenze lo awulingani ngalo. Hayi man, jari bekara, ninike chance nibheke man. Uyabona? Weza le program ikrepule. Scrape, suka. Wena man wajulukisa into enge. Yasifuna usithenge eso skate. Hayi Mandona. Hayi umuntu unezibhadu mamshanje man. Ngcono ukuthi apaparaze nje kuphela. Awunitshele ke wena. Unjani kanti wena nomaguwana? Ninitshele kahle nice kuti nitshele jari kuti mina ni absent niphumile. Nina niyamtshela nibabili kuti mina nihlezi under table. Suka nizimpimpi nina man. Mufukele. Awunitshele. Mawufuna kubheja zimpimpi zimbili. Ufuna kubheja double mpimpi. Ubheja ini. Abona hewe kimi mali mabi bona. Oya. Ukabecha 2 li 8. Sweni li kulube. Hey, ngubani mfethu? Ngubani Max? Ngubani? Hewa, yindle. Ngizobulala umuntu namhlanje. Yindle, ha? Yindle. Uthi ngihambe kanjani? Uthi ngiya kanjani mina le lokho emshadweni? Yini yona le? Ha? Wosala wena, wosala. Ngizobulala umuntu mina.